ngiyacela siyene emabhayibhelini ethu incwadi kaJohn chapter 5 verse number 4, and then we pray. Verse number 4. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi, kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa asinde esifweni sakhe noma ngabe unasifo sini. Ngokuba ingelosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi, kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifweni sakhe noma ngabe unasifo sini. Ibandla likaNkulunkulu lithi amen. I just want to title my message tonight ngesihloko esithi, where are you stuck in your life? Where are you stuck in your life? Amen. La sifunda khona izwi likaNkulunkulu bazalwane, sithola iBhayibheli lithi eJerusalema kwakunechibi elalibizwa ngokuthi iseBethesda. iBhayibheli lithi la echibini kwakunempheme emihlanu, and kule mpheme emihlanu kwakuneyinhlobo zabantu bonke ababegula. Amen. Labantu laba impheme imihlanu bonke bayagula, banethemba lokuthi la bengathola khona ukuphila isechibini laseBethesda. iBhayibheli ke liyakubala ke ukugula kwabo, abanye babengaboni emehlweni, abanye babe paralyzed, abanye babe izinyonga, kodwa bonke banethemba elilodwa ukuthi ukusinda kwabo kusechibini laseBethesda. Now ke lithi izwi likaNkulunkulu ke khona lapho echibini kwakunendoda eyayisihlezi eduze kwala ithemba labantu likhona. Yayisihlezi for 38 years, nayo iwomunye umuntu othemba lakhe lisechibini. Lithi iBhayibheli yayisihleli for 38 years, ihleli phansi ilindele ukusizakala echibini. Now iBhayibheli lithi ke kuleli chibi into eyayenzeka ukuze umuntu asizakale, lithi iBhayibheli kwakwehla njalo ingelosi seasonally ifike izamazamisa ichibi. Ngesikhathi ichibi selinyakaza bese lithi izwi likaNkulunkulu bese kuba yilowo, ngiyalithanda izwi ngoba liyaspecify lithi kwangangena abantu abaningi echibini. But lithi izwi likaNkulunkulu bese kuba yiloyo ongene kuqala echibini bese yasinda. Ngamanye amagama bakhona abanye ababengena inkinga babengangeni kuqala. Ya bakhona abanye ababezama ukungena inkinga kwasho ukuthi sebedlulelwe isikhathi, kukhona oseba overtaking. Ya ngoba iBhayibheli lithi kwangena oyedwa, lithi iBhayibheli uma lo sengenile kuqala uyena wayesinda. Bakhona babe nechance yokungena bese kuba khona abantu ababengenayo inhlobo ichance yokungena. Bamba la kunempheme ewu5, yonke impheme inabantu abagulayo, different diseases. So all the people are trying to get ngesikhathi la khona ingelosi zamazamisa ichibi. Kodwa iBhayibheli lithi uyedwa owayengena sinde. Ngamagama abanye babengena bengasindi, abengena bengasindi. Bo lithi izwi likaNkulunkulu ke lendoda ihlala eduze kwechibi, ngamanye amagama iyababuka abanye bengena kodwa iyafisa ukungena kodwa ikwazi ukungena ngenxa ye-situation esiyiphetheyo. Ya iyazazi noma iyawazi even nama seasons okufika kwengelosi, kodwa noma isama noma isisazi isikhathi sokufika kwengelosi ayikwazi ukungena echibini ngoba kuyafisa ukungena kodwa uyahluleka ukungena ngoba wonke umuntu usuke efocus echibini.
But lithi izwi likaNkulunkulu le ndoda yahlala for 38 years, not 38 days, not 38 weeks, not 38 hours, but for 38 years. Iminyaka ngu-38 ihlala endaweni eyodwa, ibuka abantu abasindayo, ibuka abantu abasizakalayo, ihlala endaweni eyodwa, ibuka abantu abangena begula baphuma bephila, kodwa yona ihlala iyagula for 38 years. Liyahlwa, liyaphuma ilanga, liyashona ilanga, ihlezi endaweni eyodwa, but inethemba ukuthi one day ngizongena. Inethemba ukuthi one day ngizongena. Ngamanye amagama le ndoda yayi stuck in that place for 38 years. Where are you stuck in your life? Yabona usukhale kakhulu. Lalela, let me tell you tonight, kunendoda iyahlala for 38 years stuck here. Ya usukhaliswa unyaka wodwa nje, ayincane kakhulu lo unyaka. Ukhaliswa u2 years nje, ayincane kakhulu lo unyaka. There is a man eyahlala for 38 years eduze kwala kusizwakala khona, kodwa ingakuthola ukusizakala. Ngakuthola usizakala. Ngamanye amagama iyababona abanye bayafakaza, bo yena ubufakaza afiki kuye, kodwa ihlela endaweni yeprovision, ihlela endaweni yesimangaliso, kodwa isimangaliso asifiki kuye. Stakile. Kona bazalwane. Yeah, stakile for 38 years stacked. Pilo yayimile, pilo yayiphambili. Ithi yazama, izama even ukrola, kodwa kwenzeki ngoba he is paralyzed. He is paralyzed. Wena ungcono wena ukabi paralyzed. Ungcono wena usheshe walahla ithawula ungakabi paralyzed. Kukhona ngalahlanga ithawula paralyzed, kodwa ngalahlanga ithawula wayehleza nethemba ukuthi one day ngiyongena eqhibeni. One day ngiyongena eqhibeni. But lithi izwi likaNkulunkulu ke uJesu wathi esefika wangaya kweminye impheme, but waqanyelwa yile ndoda esihlale for 38 years eqhibeni. Esihlala for 38 years eqhibeni. Indlela zeqhibi zazithi ukuze mina ngenze. That is the way, that is the ways of iqhibi. Anamazwi iqhibi lincike emsebenzini wakho ukuthi wena uyangena yini. Iqhibi lincike ekwenzeni kwakho yini, ukuthi uyangena yini, futhi iqhibi lincike ekuthenini ushesha kangakanani ungena. Ngamanye amagama iqhibi lali unfair iqhibi ngoba iqhibi lalikhetha, iqhibi la kwangena abantu abakwaziyo ukuhamba. Iqhibi kwangena abantu abanenyawo, kwangena abantu abanejubane iqhibi. Iqhibi kwangena abantu abagijimayo, yibo kuqala babengena eqhibini. Kodwa praise be to God ukuthi ngalesi sikhathi noma benejubane kwafika umnikazi weqhibi, kwafika indoda enkulu engaphezu kweqhibi, yafika kwindoda esihlale for 38 years eduze kwala kusindiswa khona, kodwa kwasho ukuthi emazulwini sekuyisikhathi sale ndoda lasuka iqhibi elikhulu ezulwini lehlela kule ndoda. Iqhibi elikhulu la overtake iqhibi elidala. Overtake iqhibi elidala. Asuka iqhibi elikhulu lesa kule ndoda, yazwakala umbuzo uthi uyathanda yini ukusinda. iBhayibheli ngiyalithanda i-Amplified liyikhotha lithi he gave an invalid answer. He gave an invalid answer. I-answer engafunakali, i-answer engekho, i-answer engaqualify. Ngamanye amagama, he failed to see a real Bethesda. He failed. Nkhona bazalwane, my prayers tonight ungawuthandaza umthandazo invalid in front of iqhibi. Nkhona bazalwane, do not pray a prayer invalid phambi kwaJesu. Angiphinde futhi, do not pray a prayer invalid phambi kwaJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu le ndoda, he answered an invalid prayer noma an invalid answer. Ithanginayo
awungayisho lento emongcwele amanye amagama lendoda ya understand ukuthi yonke into empilweni udinga umuntu ukuze ube umuntu. Impilo nje injalo, you need a man, udinga umuntu ukuze ube umuntu. Nikhona kodwa bazalwane ya understand ukuthi anginayo umuntu, ngamanye amagama ngiyakuthanda ukusinda kodwa kukhona umuntu engenaye. Awungayiboleka yini lengxenye encanyana, uyakuthanda ukusinda but awukazi uapproach umuntu ngoba udinga umuntu ukuze ube umuntu. Udinga umuntu ukuze ube umuntu. Nikhona bazalwane? Yeah. You need a man. You need a man so that you can be a man. M-E-N-E-N, man. M-E-N, man. Not M-A-N. M-E-N, man. Ukuze ube umuntu uyamdinga umuntu. To function on earth, you need umuntu. To grow spiritually, you need umuntu. To get into your breakthroughs, you need umuntu. To overcome the world, you need umuntu. Ngoba uNkulunkulu usebenza ngomuntu. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Khona bazalwane, all of your things, all of your breakthroughs, all of your deliverances, all of your blessings, zikumuntu. But you need a man so that you can unlock everything from the man. Everything from the man. Khona bazalwane. Yeah. Now lithi ke izwi likaNkulunkulu ithi le ndoda anginaye umuntu ozongifaka echibini. Ngithi ngiyafika echibini bangiqele. Ngamanye amagama abantu abaqualify ukungena echibini abantu abanabantu. Yeah. Abantu abanabantu. Ikhona bazalwane. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu wezwakala uJesu ethi now rise up, take up your bed and walk. Ngamanye amagama impendulo kaJesu isebenza instantly. Impendulo kaJesu isebenza instantly. Impendulo kaJesu ayilindi ngelosi. Impendulo kaJesu ayilindi kube khona ongena kuqala. But uma sephambi kwakho it works instantly. Angazi ubani osethi ngiphelelwe isikhathi kodwa namhlanje ngicela ukumemezela uyamdinga umuntu in your life so that his answers will work instantly. Angazi ubani osehlezi kuleyo ndawo for more than 38 years but allow me tonight to announce ukuthi there is a man who answers instantly. Angazi usuzame kangakanani wahluleka but tonight allow me to announce there is a man who answers instantly, who answers instantly, who answers instantly, who answers instantly. Ngiyacela siphakameni sime ngenyawo sethu samukele mfundisi uDilasi eseza ngaphambili egameni likaJesu. iBhayibheli uverse number 6 la funde khona umfundisi, ngicela sinje gozolo kancane just for 2 minutes. La funde khona umfundisi lithi iBhayibheli uJesu embona elele azi ukuthi unesikhathi eside enjalo, wathi kuye uyathanda ukusinda na. The reason why uJesu ebuza lo muntu, one, uJesu wayazi ukuthi lo muntu ula for isikhathi eside. Number 2, uJesu ukuphila noma inkululeko akayiphoqi kumuntu. Uthi ke uJesu uyathanda na ukusinda. Number 1, lithi iBhayibheli ogulayo wamphendula uJesu, waqale wananaza wakhuluma izinto eingadingeki uma usizo selifikile. Lithi iBhayibheli waqala wachaza umfundisi ngoba wayengaboni ukuthi umuntu ozomsiza usekhona. Waqala wachaza ngesimo sakhe sokuthi anginamuntu kodwa umuntu esekhona. Utshela umuntu ozomsiza ukuthi mina anginamuntu. Nasi sifundo ekumele usibambe njalo mawubizwa ubizelwa endaweni yokuphila. Okwazi ukuthi ukuphila kukulindile, kungenzeka ungene njengabanye, kungenzeka ungangeni njengabanye. Sonke masiza every Thursday siza la sinjengabantu abaze echibini laseBethesda.
kukhona abanye abazongena echibini kodwa kukhona abanye ekuzokhulunywa izwi kubona abangadingi ukungena echibini indawo abakuyona i-right kodwa usizo lwabo alizufana. Ngiyamemezela namhlanje ngithi usizo lukhona kodwa wena iba khona ukuze usizo lukufica. Right, uma uJesu efika ufika indoda yamchazela ithi baningi akade bengeqela. Usethi uJesu ngiyayizwa yonke lento eyishoyo kodwa yizwa izwi elithi sukuma kumuntu ongakwazi ukuhamba. Izwi likaJesu langena emadolweni laqinisa amadolo urabashanda laqinisa amadolo. Indoda ebingakwazi ukuhamba for 38 years yasukuma yama. Ngizomemeza namhlanje ngithi angazi ukuthi yini ebikubambile kodwa ngizokhuluma izwi nomfundisi uThedi elithi sukuma uhambe. Alright, nasi isifundo sokugcina sengizothandaza. Uma uJesu ethi sukuma uthi uJesu ngitshelo wena ukuthi bebekweqela kusho ukuthi bonke abantu ebebela bangaphandle. So angifuni badideke mabehlangana nawe gateway. Angifuni badideke mabehlangana nawe eBalito Junction. Angifuni badideke mabehlangana nawe workshop. Kodwa ngizokwenza into engakaze yenzeke. Bonke abangena echibini izinto ababelethwe ngazo zasala echibini. Kodwa kulowo ekukhulunywe izwi kuye lithi izwi sukuma bese uthatha into ebikuphethe for 38 years umashintshena manje wenzekayo obekade kukuphethe wena ozothola khona. Ngiyamemezela namhlanje ngithi bonke abakulomthandazo zonke izinto ebezinzima zibalula namhlanje. Uma uJesu esethi thatha uhlaka lwakho uhambe uthi wena unginikeze an invalid answer but mina ngifuna ukunikeza a valid testimony. Uthi uhlulekile wena ukungiphendula shothi ngeke ngikwazi ukutshela abantu into ezotshela abantu uhlaka ukuthi nayi le ndoda ebisina 38 years ihleli nabakweqele kuthi angithi namhlanje nabakweqele bafakaza qala kunawe. Nawe you are next in line to testify. Kodwa ngeke ufakaze ungekho echibini. Iba khona echibini ngoba ungangena noma kukhulunywe izwi. Manje into ehlupha abantu mfundisi uThedi intshumayelo yakho le abantu bafike bahlala echibini beqelwe abanye kuthi uJesu esendleleni baphambane naye. Angazi umzuzu u5 ngangipha ngesikhathi uJesu eza bayeqelwa la babona ukuthi ayikho lento kade ngangiyothandaza ngolesine anguthola umsebenzi nangesonto hayi isonto lami lokugcina kanti uJesu usendleleni. Ngizothi ungabisaphuma manje uJesu usendleleni noma lengazama ungangeni kodwa kukhona ichibe elikhulu elizayo uJesu igama lakhe. And uJesu akabasiza abantu abangakwazi ukuphendula. Funa mayekubuza ukuthi ufunani ungananazi. Uma ufuna umsebenzi uthi ngifuna umsebenzi. Uma ufuna imoto uthi ngifuna imoto. Uma ufuna ibreakthrough uthi ngifuna ibreakthrough ukuze akunikeze lento oyifunayo. Baningi abantu abaphume ngomnyango kungathi akwenzeki kanti abahlalanga. Okugcina this man for 38 years akanayo umuntu. Just my figure umnikeza a simple instruction. So sometimes kuyenzeka siphile ngokulalela ama instructions. Uthi uJesu right ngiyasiza isitori sakho. It instruction sukuma. Ayithi uzizwa kanjani. Kunohlobo labathandekayo elifuna ukuthi hayi manje ngoba siyabona ukuthi usathandaza ubona kanjani. No, we are people of instructions. We listen and do as the instruction says. Enye into edelayisa abazalwane ungayibambi instruction bayenze njalo ayibambe bese efaka amathize kuyona
athi kodwa ubengasathuma ingane abantu bangibamba, ubengasenza ingane. Lalani bazalwane, uJesu wakhuluma izwi wathi sukuma. Lo muntu wakholwa wakhohlwa ukuthi akakwazi ukuhamba. Ngesikhathi phela izwi linamandla, kuthiwa libuyisa amandla kongenamandla, kuthiwa olele phansi liyamvusa, kuthiwa ubuthakathaka limnikeza amandla, kuthiwa lidala ongekho kube khona. Izwi elikhulunywa uJesu alifani nezwi elikhulunywe ngabantu. Wakhipha a simple instruction wathi sukuma uthathe uhlaka lwakho. Mayethi uthathe uhlaka lwakho, akasho ukuthi yenza lento eyenziwa abazalwane, ukuthi thatha uhlaka bese uyaqala uyaxoxa. Uthi thatha uhlaka lwakho uhambe. Mind you, usuku leSabatha uJesu wayazi uyohlangana nabantu. This was a mode of advertisement kaJesu. Ukuze kwaziwe kuleli dolobho ukuthi ngikhona, abahlangane nomuntu ukuze abatshele ukuthi ngisinde kuJesu. Nikhona bazalwane? Sometimes you must listen to instruction. Sizothandaza khona manje. Uma kuthiwa pray, ungathuli bese ulinda imiracle yabantu abathandazayo. When you are called for prayer, ungathi ngizohlala ekhaya, because instruction ithi come for prayer. Kunengelosi eqondene nalo come for prayer. Hey, so abantu bathi hayi sobamba next week, kanti ingelosi eqondene nawe inamhlanje. And then wena bese uthi uNkulunkulu akenzi, kanti umuntu ongenzi uwe, because you are called for prayer and impendulo yakho inamhlanje. Bese wena uthi I won't make it on this particular day, ngizoza le. Mayingelo sibuyele emuva ithunywa kwenye indawo, mawubuya next week ayisekho. Awucabangeke ngingasayona ingelosi sekuJesu esefike mathupha. Now uma khishwa ama instructions, awulula ukwalandela ama instructions. Ama instructions ayababa anzima. You will come here for prayer, kuthiwa we are praying for 1 hour, which I'm not used to it. It's not about you being used to it, but it's about the instruction that has been released. Naliki phutha elenza abazalwane babona abanye bephumelela kangcono kunabo, ukuzwa bengenzi. Uzwile isono sakho esokuthi ubukhona kisho instruction, usuzojezela ukuthi uzwile wangenza. Nayi advice bengakunika yona, bengizothi izwa bese uyenza. Umuzwa lithi iBhayibheli, uma ulalela nokulalela izwi lika Jehova uNkulunkulu wakho uyenze. Awubazalwane, kusho ukuthi ukulalela kwamsana nokuzwa. Uyenze yonke imiyalelo akuyalela ngayo, uyokudla okuhle kwezwe. Abanye bagcina ngokulalela izwi bangalenzi, bafuna ukudla okuhle kwezwe, kanti uhambo oluyekudleni lusekuzweni nokwenza bese uyadla. I want to close. Kalendo ethi, Apostle, these prayers are very important because they journey with us. They prepare us for uhambo lwethu esingalwazi ukuthi luzoba njani. Because sometimes uphuma la, ufika la, kade unyukekile Monday, Tuesday, Wednesday, ungazi ukuthi kwenzakalani. Mawusuka la uphume sewunethemba. This is ichibi lethu leli elithi malizanyazanyiswa. Nikhona bathandekayo, malizanyazanyiswa uma sike sangena kulo. Qikelela ke ukuthi ungene iqala echibini. Ngavuma abantu bakweqele. Ngoba khona abantu abathi hayi I will connect after. No, you must connect. As soon as ingelosi ifika nje ayikufika uready. Noma unayo umuntu noma unayo umuntu, ukuze malizanyazanyiswa ichibi kungene wena qala. Ngithini mangisho njalo? Ngithi ungavumi ukusala ngaphandle. Futhi mawungangenanga echibini akusho ukuthi awubuyi next time. Ngoba kuthiwa ikhathi ngesikhathi. Kusho ukuthi sidlulile lesikhathi khona sizayo isikhathi sikufice wena ungekho. There is a man in the scripture ebizwa ngoCornelius. Kuthiwa uCornelius wayethandaza
lithi iBhayibheli uKhoneli wathandaza mhla ethandaze wenza umnikelo. Lithi iBhayibheli kwaphuma ingelosi isuke ezulwini yathi mayifika ingelosi yathi Khoneli imthandazo yakho nemnikelo yakho ifinyelele phambi kaNkulunkulu. Ithi into yami njengoba siza la for prayers, we don't come here only for prayer, we also come for sacrifices. Some prayers are not answered because only the prayer goes to the Father. There is no sacrifice. When you pray, you must sacrifice. Yeah. Ithi lento ukhoneliwe imthandazo nemnikelo yakho, which means makufika ezulwini uNkulunkulu wamukela imnikelo, wamukela imthandazo. Wathi noma yini ayicelayo angimenzele yona. So akukho right ukukhala ungenayo into eya kuNkulunkulu. Ngoba umnikelo uba isikhumbuzo kuNkulunkulu noma usulele ulokhu uyiphunga elimnandi kuNkulunkulu akwenzele. I want us to give our offerings, but I don't want us to give, I want us to sacrifice. I want us to sacrifice. We have prayed ukuthi Baba sesithandazile. Ningixolele bafowethu ngicela ukusebenza ngendlela umpostoli uMangcwele asho ngayo. When you give your offering, you sacrifice. Kumele uzihlephule. Unganikele ngomnikelo othi hayi bengiplanelo, ufuna namhlanje ushintshe ibudget, unikele ngomnikelo oyisacrifice kuNkulunkulu. I want us to come and give. Abasilekelelayo bangasondela as I'm about to pray. Ngicela namhlanje unikele ngo200, unikele ngo100 rand, unikele ngo200 rand, unikele ngo100. Uyihlephule namhlanje, uyihlephule. Ngicela nje uyihlephule as you come and give your offering. uNkulunkulu akubusise, come and give. I don't know if we can come quickly. Kunento engifisa ukuyenza under the grace of the apostle in this house. Egameni lika Jesu. Yenza intando yakho Nkosi, ngizinikela kuwe manje. Yebo ke Nkosi yami, hlala kimi, hlala kimi, ngihlale kuwe. Thanazo umthanda, asime ngenyawo zethu. Iwo Nkosi, iwo Nkosi, thanazo umthandazo wami. Iwo Nkosi, thanazo wami umthandazo wami. Iwo Nkosi, thanazo
akasisho kodina sonke umthandazo Sibongile uNkulunkulu wethu wena osithanda kakhulu. Sikuzwile ebusuku. Thank you that wherever we have been stuck in our lives, today you have given us a valid testimony. Thank you for an instant miracle. Thank you for an instant answer. Siyakubonga ke siyakudumisa njengokhololiya yamukela imithandazo yethu nemnikelo yethu. Pendule inhliziyo yethu usinike ukuthola. Sinike ubufakazi uNkulunkulu ubuyokwenza masihlangana nabantu babuze ukuthi ubani okusindisile. Singakasho nokuthi sihlangane nawe. Sinike ubufakazi obuzokwenza abantu abahlangana nathi bamangale ukuthi basazi sistuck for 38 years. Ubani osikhululile. Sinike ubufakazi uNkulunkulu wethu obuzofakazela ukuthi nangesabatha abakho uyabasindisa. Sikunikeza udumo ke samukela okuhle konke okuvela enkosini. Sikubonga that you make all things work together for our good, for we are loved by you. Thank you, Lord, for answering us this night. Siyemakhaya uNkulunkulu wethu ongcwele. Sengathi umusa wenkosi yethu Kristu Jesu, uthando nokuhlanganyela kaMoya ongcwele can dwell, rest in us and position in us until we meet to praise you on our appointment on Sunday, oh Father. Keep us safe, keep us sound, keep us protected. And we thank you in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Thank you mfundisi, ungabuye endaweni yakho. Ngiyacela ukuthi sishayele kakhulu umfundisi izandla. Thank you so much mfundisi for such a powerful word. Siyambonga uJesu ngawe. Amen. Thank you so much mfundisi uMtunga for such a powerful prayer. Siyambonga uJesu ngawe. Hallelujah. Want to thank all of you bazalwane. Sisamba semakhaya. Tomorrow is a Friday for the youth. Ngiyacela bonke abantu abasha uba bafike ngo6 ntambama la enkonzweni yabantu abasha. Amen. And then on Sunday bazalwane we will be together. Hallelujah. For our great service. Angigcizelele ke bazalwane ukuthi we are looking forward to the cave of Adullam that is going to start mhla 3 November. Siqala fasting yethu for the whole month of November. Kusukela ngomhla 3 November sobe sihlangana njalo ntambama. Kunento ke ebalekile ekhulunyiwe la umfundisi uthi, excuse me, we are people of instructions. Hallelujah. Kungenzeki ukuthi uphuthe kule cave of Adullam kanti inyanga yokufika kwengelosi yakho. Hallelujah. Hallelujah. It's better ukuba uNkulunkulu angithole intweni zonke kunokuba kube khona la engeke ngikwazi ukumbuza khona ukuthi uyekeleni ukungilekelela. Faneke uNkulunkulu mangimuse court kube ukuthi mina ngiclean. Washo njalo umkhwanazi ekhuluma noNkabinde ethi umtshela uminister ukuthi ume clean
angayihliphiza iPKTT mayi-clean. Manje bazalwane fanele mawuzazi ukuthi uclean uye kuNkulunkulu ngesibindi uyombuza ukuthi uyekeleni ukungilekelela ngoba mina ngiclean. Yabona kuba clean kwethu bazalwane kusho ukuthi ngiyigcinile yonke imiyalo yakho. Phela lento eyenziwe uHezekhiya ebe nesibindi sokuphendukela kuNkulunkulu odongweni iyodwa nje. Wathi uNkulunkulu mina ngikudumisile ngakho konke. Uma ngabe uthi mina ngiyafa ngicela ukubuza ukuthi indonga namathuna kuzokwazi yini ukwenza lokhu bekwenziwa yimi. uNkulunkulu wangena enkantolo noHezekhiya wajikisa ingilosi masinyane wathi phindele emumva nanti icala lingilahla phindele uyotshela uHezekhiya ukuthi engimedele eminye iminyaka ephindaphindiwe. Mbuzo uthi bazalwane uma njalo kune instruction uyayenza yini? Uma uyenza ngicela ukukunika ilungelo hamba uyofaka uNkulunkulu enkantolo uhlale naye nobabili uthi uNkulunkulu ungenzelani kanje ngoba mina ngiclean. Ngiyayigcina yonke imiyalo yakho. If there is an instruction for me to pray, I pray. If there is an instruction for me to fast, I fast. I don't cheat you. Why are you cheating me, God? Now you can't ask God why he's cheating you when you are a cheater. So must fast when you cheat. You are a cheater. Must fast when you udla. You a cheater. Man, you can't ask God why are you cheating me, God, when you are a cheater. Hallelujah. So you must be clean. Hallelujah. Nanglo mama wafayo walk to Dorcas. Kwasukuma abantu bomphakathi. Bathi uNkulunkulu awukwazi ukwenza njalo. Lo mama lo clean. Bathi sonke nje obusibona nje. Silekelelwa uye uDorcas. Uma uthatha yena, ubani ozogcina lemiyalo yakho abeyenza. Hallelujah. Praise the Lord. Be revived in this man. We are going to that. I'm saying all this to encourage you as we go to the cave of Adullam. Don't cheat God. Be ready to fast and pray. Qala manje ufundise ingqondo yakho, ufundise umzimba wakho, nciphisa isikali sokudla. Hallelujah. Qala manje ujwayele. Nciphisa isikali sokudla, nciphisa isikhathi, nciphisa. Uyabona ngathi lokhu unciphisa, kuzoba lula mase sifast ukuthi umzimba sewujwayele. Qale futhi ufundise ingqondo yakho ukuthi ngiyozila ukudla. Ingqondo yakho nje ikukhumbule lokho ukuthi ngiyozila ukudla. In that way kuzoba lula. Okugcina jwayele lokhu uze enkonzweni ngoba nje bazobe sizila ukudla sobe siza every day. Manje wena mawusalova ngesonto, usalova ngolwesini. Uzoba njani sesiza every day? God bless you. Nihambeni kahle bazalwane. See you on Sunday.